the Lord. Asibingelele iconvention yabantu abasha ngegama elinamandla lika Jesu Christ inkosi yethu. Amen. Asibonge enkosini kakhulu ukuthi isiphile leli thuba lokuzohlangana kulo convention. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngako konke asenzele kona up to this moment. Siyahlupheka njengoba abantu abaningi baqala emhlanganweni ukuzwa ukuthintwa inkosi. Ya, abantu abaningi baqala emhlanganweni ukuzwa ukuthi hawu kanti kumnandi kangaka enkonzweni. Ngeke kukhonzwe kumnandi kangaka bakithi hawu Jesus. And leyo excitement inhle. Kodwa befanele iqale ekhaya. Bazalwane nobami. Ngoba lapha isikhathi sokufundisa kasikho. Siyabuzwa? Isikhathi sokufundisa la asikho. Ungalimaza abantu mawuzozama ukubaqoqa emhlanganweni omkhulu kangaka bezwe into abangayizibaduta edamini. Kumnandi kunje kuthi abandize. Manje into abangayijwayela abantu akwethu lena ngoba le emakhaya izulu alivamile ukuna. It's a pity ngempela yazi lento ngiphatha kabi ngempela seriously ngiphatha kabi lo ukuthi izingane zami zize zifike emhlanganweni la sizozwa khona ubumnandi bokuthi hawu kanti lesonto limnandi kangaka. Siyezwana? Uyabona ke uma behamba kahle bebeyothi befika la sebeyijwayele lento bakwazi nokulalela. Siyezwana? Bezwe nokuthi isikhathi sini lesi. Siyezwana? Ebese ke beyibamba. Manje ukwazi ukuthi abayibambe bela. Azi yamnandi into. Kanti lekhaya siyakwazi kumqoqa umuntu kahle simfundise. Lento ke ebanga ukuthi ke kuze kufike lesi simo sokuthi nxa kukhonzwa kubusiseka la cishe kungashonyayelwa. Siyezwana? Cishe kungathini? Ngoba sebethole yona into emnandi. Basayidinga phenye futhi. Awasadingi lutho lunye. Noma sekungavalwa, hayi sesingalu. Kanti funeka abafundiswe lekhaya ukuthi angaba khona ama messages lapha amaningi avelayo lapha kodwa awayidluli incwadi le. Siyezwana? Incwadi yona ephethe zonke i-messages ezila. Bekuvama ukuthi makushunyelwa bese ke uNkulunkulu esebenza kahle lona ovamisa ukukhuluma ngelimi akhuluma bese kuba i-confirmation yemiyalezo osuku. Siyezwana? Kungabi ngezinye i-messages njena fona bekuvame kuba njalo. Hlobo zami uNkulunkulu wathi affirm ukuthi lento ekhulunywe lapha yiyo ngemessage. Leyo message kayise ayinkulu kunalena ehambe phambili. Awu niyangibona? Ayinkulu kunalena ehambe phambili. Lena iphelezela lena ehambe phi? Ayibonga Nkosi. For instance, uma kuthiwa abantu mabe profeta abangadluli kwabangaka. Hayi ukuthi umuntu mayiphinde kathathu usengabantu abathathu.
indlela endlela yethu manje indlela abanye unethi aphinde kathathu bathi oh no more shut up babe bathi ebese ke kuthiwa enkonzweni yodwa ke nimeke manje sesobuye sibone kwezayo uma isaqhubeka indaba uNkulunkulu ufuna ukukhuluma nathi nakuba prophetic kanjalo injalo le ndaba kodwa manje ngoba lezi zinto azenzeki lemabandleni bese kuyafundiswa yazi la yabona nje asaqhubeka kanje bangaprofita bonke khona manje intararanta ungabusazi manje sothatha kuphi ameni ngisho ukuthi ke siyabonga kakhulu kodwa kubo bezwa belayithekile sanibona niyaphila kodwa ni soft niphucukile ngapha so ke ngilalela nje bangihlela lapha ngithi uyabona la cishe ungashunyayelwa uma abaphathi besonto bengaboni kahle uma bengazi kahle layini cishe ungashunyayelwa kusasa kuthiwa nje basane niyabona nani isikhathi asisekho sesofunde iverse elilodwa ake ngibeke lokho ngoba ngozwile ulayini wabafowethu angisasa ngibeka lokho mina uzwile ulayini uhamba kahle kakhulu usiya complimentala nje wasikhuluma lapha nje noma bese ngahlala indawo bese ngekho ndawo ekuprepareni kodwa umoya ingcwele munye ake ngibeke lokho uqondane nomuntu hlobo zami alibonke amalenkosi ukuzela uthi wonke umuntu abe umuntu owenzutho angabukeli sifunde ivangeli ngokuloba kukaJohane sahluko ngesokuqala ivangeli ngokuloba kukaJohane sahluko ngesokuqala sizofunda amavesi lapho kusukela ku35 kuya ku45 John Jesus. asibonge ngoba abantu abaningi bazwile ufundeka uthini la baba wethu ongcwele siyalibonga izwi lakho ntambama ukuba singalifunda futhi sililalele sicela ke Nkosi usiphe
amehlo avulekile ukubona izimanga ezisemthethweni wakho. Vula ingqondo yethu i-understand imibhalo. Wabenze njalo abafundi bakho ngaphambi uhambe wobona ukuthi kuhamba kancane ukuqonda kwabo, and you illuminated their minds so that they could understand the scriptures. Thandazo wethu nathi namba basha obalethe ebandleni lakho, umthandazo wethu illuminate their minds so that they may grasp the scriptures. Khuluma nathi baba egameni kaJesu Nkosi yethu. Amen. Bengikhulumeka ukuthi ke umsebenzi lona oyi-core business is the most worthwhile work in the whole world as far as we are concerned njengabazalwane. Mhlambe kubantu abaningi bangeke kuthatha kanjalo, but to a Christian saved, full of the Holy Spirit, having tasted the foretaste life of God, uthi mayecabanga ngobumnandi abuzule athi man, I can't but share this with somebody. Into bayimnandi uyabaxoxela abantu ngayo, awuthuli nje. I-key verse yami verse 45 ethi Philip found Nathanael and said to him. Philip found Nathanael and said to him, we have found him of whom Moses in the law and also the prophets wrote, Jesus of Nazareth, the Son of God. Amen. Now, njoba ngikhuluma lo msebenzi obalekile ofuna siwenze njengabazalwane kusukela ekusindisweni kwethu, kufanele nje ukuthi uma singene kahle evangelini sathola abantu who are good teachers, siyazwana, noma sibe nenhlanhla ethi la ekhaya abantu bonke basuke bavangela isikhathi eside, ma asikusolo basuke bavangela nje bonke abantu, nasebandleni bayavangela, yonke indawo bayavangela. So abababikho abantu abafundisa abantu ukuhlala in the household of God, ukuphila endlini kaNkulunkulu, what is expected of them in the house of the Lord. Abakwazi bayithoya ezinye izinto esenziwe endlini kaNkulunkulu, but I must say they are secondary things. Oh, number one, ababatholanga ebandleni. Akucala labo ke leyo, uma uzala ingane umzali wena onecala lokuyikhulisa ayise university, ayifune kuhamba ifuna imali uyise khona edlanhla mfana ehlenyuka egibela amabhanoyi, ingane ingakwazi ukuya university, abe celebrity ehlenyuka. Kufuneka enze sure ngoba kuthiwe eBhayibhelini abazali ababekela izingane amafa. Ithi indoda imali yami la ngayisebenzela, lalela. Abazali bafane bashiyele izingane ifa. Uma bengakushiyelanga bakini inhlanhla yakho leyo. Wena ke ngoba usuke ufunda iBhayibheli yenze njalo, bekela izingane inqwaba yefa la zidle. Ukuthi zoyenzani ke? Ziyobe zizodwa ubungekho wena. Every mzalwane unomthwalo wokuthi abizele omunye ongasindiswanga evangelini, introduce kuJesu Kristu. Ayibonge Nkosi. Kukhona lento yokuthi kufuneka i-apprenticeship lena yenziwe spiritually nikona.
ukufundisa nokuqeqesha abantu kakufani. You can teach them ama facts babe nawo kodwa they can't apply them. Kodwa uma umuntu eapprenticewa uyafundiswa ukuthi isipanela sibanjwa kanjani, irenchi ibanjwa kanjani, izinto zenziwa kanjani. Lo muntu bangababili befunde bobabili, omnye funde ama facts ewazi wonke ama facts kodwa angakwazi ku-apply ngoba akazange abone umuntu ewa-apply. Angisezwana? Kufuneka kube khona ke laba abafundisayo bese beyenzisa abazalwane. Now kule portion of scripture sifunda ngokuqoqeka kwabafundi bakaJesu bokuqala lapha behlanganiswa. uJesu ehlanganisa i-team ihlangana ngendlela. Now lapha nje bangikhuluma ukuthi every one of us akufuneki ujabulele ukuthi wena uyabusiseka kodwa akukho umuntu la enkonzweni oze ngawo. Lalela, noma ungagxuma kakhulu ngaphezulu kwawo bonke abantu, we praise God for that. Ubani oze naye? Uyabona ofakazi ngiyabathanda. Angibathandeli bawufakazi. Ngibathanda ngoba bangenisa iclass, upioneer. Ufaka iclass lokuyotshela abantu ngoJehova. Bahambe bephethe inqaba yokulinda, bephethe uphapha, sebewufundile le eklasini. Inqaba yokulinda, uphaphama, sebewufundile, sebekutshela ngisho ipage la uzothola khona impilo zakho. But uyabona ke la uzothola impendulo ethi, yabona ke la uzothola impendulo ethi. Abantu babathole kanjalo abantu abaningi abangazilutho ngeBhayibheli, bababamba bahamba nabo bagcina sebengofakazi bakaJehova. Ngiyabathanda ngaloko. That's how they have increased in numbers more than amabandla ashumayelayo. Abashumayela ofakazi iclass kodwa bayanda abantu. Ake ngikhombisa ama examples in the first group of disciples. Some of the examples beze kanjani alibonke abalenkosi. Now uma sifunda laphana sibone uJohn noAndrew lapha ku verse 35. Laba ababhem laba babehamba noJohn umbhaphatisi umthetho wabo. Okay. Now uJohn lona ongumbhaphatisi uthi laphana that Jesus verse 37, looking at Jesus as he walked, he said, "Behold the Lamb of God." Baphenduke kubani kuye. Kodwa ubenze njani? Uyabadlulisa ubasa okulokho okuyikona kona. uJesu. Behold the Lamb of God. Now ulale lapha uthiwa lapha the two disciples heard him speak and they followed Jesus. In other words, umuntu waba-introduce kuJesu uJohn the Baptist. Kwangekona emvuselelweni, kwangekona estikini, kwangekona ku-cottage meeting. Wayehamba nabo, wayemazi yena ngoba wayemlindele kakade. Nangu-ke dlulani kimi nango-ke njengoba benihamba nami nje belilinde nawe nangu lo lindelwe nangu. Praise the Lord. Now they were introduced bobabili labazalwane Andrew no John. They found the Lord through the testimony kabani John Umbhaphatisi.
Siyezwana? uJohn bani? Umbhaphathisi. Number 2, uma ufunda lapho verse 14. One of the two who heard John speak and followed him was Andrew, Simon Peter's brother. Siyezwana? Ubani loyo? U-Andrew. Wayezalana nobani? NoPeter. Wa-introduce ubani yena kuJesu? Ngifuna ubone hamba nami. Bakithi. Yeyeni. uJohn the Baptist. Abanye bathi John the Baptist. Eqeda nje ukuba aintroducewe kuJesu uJohn uAndrew lalela ku verse 40 lapha na kubulaba bangakhona lithi iBhayibheli verse 41 he first found his own brother Simon. Uyacabanga wayesengena eklasini? No, fresh from ebujudeni. Lithi iBhayibheli he first found his brother Simon and said to him. Kuyakhulunywa bazalwane. Yebazalwane, kwenziwa njani? Kuyakhulunywa ngoJesu. We have found the Messiah, which is translated the Christ. Uyabona nto usehlangana noJesu. Uhlanganise uJohn the Baptist. Wanaye usethatha uthi brother, hayi mfethu hayi. Into zihamba kathi sesimtholile. Sesihlangene naye. uJohn the Baptist usintroduceile kuyena. Njoba silapha nje sengizolanda wena. Hey madod. Uyazi khona abantu abaready abalinde wena. Ubuzothi lento mfowethu ebesikhasikhala ngayo yonke leminyaka sihlupheka lapha ekhaya uNkulunkulu usengambulele yona. Usengibonisile yona. Hlangene nempendulo yeinkinga zethu lapha ekhaya kade siyimpofu kangasihlupheka. Jesu waseNazaretha. Uthi ke layela ke verse 42 and he brought him to Jesus. Bayalethwa abantu kuJesu. Kukhona abantu abangadingi intshumayelo abadinga ulandwa. Awunilalele. Abadingani? Unomngane wakho nje umthandana, nithandana kabi nani sizwana kabi kodwa